Diyembukelo zikade kwenzeka imedia production nazi esiphathele zona namhlanje ihamba phambili neshisayo. Umlandeli oqavile lapha endemeni kaMaskandi okhona lapha einkundleni zokuxhumana esingeke siliveze igama lakhe ngenxa yokuvikela isithunzi sakhe usekhwele wadilika lapha kuBig Zulu washiya engalazi ngokumsola ngokuxova uMaskandi. Ngokusebenzisa ukhuzane ndlamlenze umfo kaMpongose nentokazi esebenza ngaphansi kwakhe ndlunkulu oke washaya ingoma nomthandeli ingqomisha umfo kaManqele esihloko esithi iParis ethandwa izwe lonke. Lo mlandeli uthe mengabe eveza ungenamkakhe ngesenzo sika Big Zulu soxova lapha endimini kaMaskandi ubeke kanje: Big Xovizwe Zulu, ake ngiqale ngicacise lana ngikwaguqa impela ngane zakwethu ngafika ngo-2011 ngesikhathi sikaMntu yenziwa. Uzokhumbula ngalezo zikhathi intambo yayisakhala strong idlula ikeyboard. Hayi manje sekukhala ikeyboard strong okudlula intambo. Wathi meqhubeka walandisa wathi, ngilana-ke Big Zulu, lento yakho yokuchema ayilungile. Wena wagijima waya emaphepheni mhlazane ama-Red Nation ekade eveza ukungenami kwawo ngesenzo sikalwa sokwenza ivideo yakhe ephusha ingoma yeqhawe lami ukhuzani Mpongose esihloko esithi umjolo lowo. Waqhubeka umlandeli wathi, wakhwela wadilika wathi ulwa unelungelo lokwenza noma yini empeleni wawuqinisile lapho. Njengamanje wena uhlangene neqhawe lami ukhuzani Mpongose nihleba ngesikhova niphinde niqambele ingane amanga ka5 years. Waqhuba umlandeli walanda wathi, sekungumlando ukuthi nizamile ukumaka iParis, iqhawe likufeaturishile wena wavele wabhimba nje ingoma iqala kodwa vele into eyenzelwa emoneni ayikaze yalunga. Njengamanje ubhizi uncumana neqhawe lami ukhuzani Mpongose uthi ukhuphukile ngathi usezofa udlala ngaye. Ubabongela nini uSK nolwa ngokukhipha iNational Anthem iParis, ingoma edlalwa ngisho nangabelungu? Umkhuza nini ukhuzani Mpongose ngokuqhatha ingane nama-Red Nation? Ngangithi ulungile, hayi sengibone kahle awulungile nentshebe kaSidumo namazinyo amancane alingana nakafishi. Uthe masezophetha wathi, ngikutshela kahle phuma ezimpini ongangene kuzona, buka nje uJambo naye sasimkhuza kanjena uphi nje kuyimanje. Sengiphetha nje ngiyiBlue Nation lokuqina ngafika kwaguqa impela kodwa ngeke ngithulo umculo ubulawa kanje. Lawa yeke amazwi kamlandeli laphana okhwele wadilika kuBig Zulu naye ukhuzani Mpongose kodwa esola uBig Zulu ngokuxova uMaskandi lapha esebenzisa yena ukhuzani ndlamlenze umfo kaMpongose nentokazi le ndlunkulu ongaphansi kwakhe uBig Zulu kuyiNkabi Nation record. So mlandeli sicela ukuthi sizwe kuwena ukuthi ngabe uPaula uthini kulezi ndaba esiphathele zona namhlanje. Ngabe owakho umbono uyafana nokamlandeli ngokuthi uBig Zulu uxova uMaskandi noma cha uBig Zulu ucontrola kahle isimo lapha endimini kaMaskandi? Uyalibona yini iqhaza lika Big Zulu noma iqhaza libambile kusayikho uxova uMaskandi? Asihlangane ku comment section, ungakhohlwa ukulike nokusubscribe and comment.